Anginibingelele bafowethu, uMdumazi lo. Cha, wengane zakwethu ngithi ake ngize lapha phambi kwenu ngizozama nje ukulungisa ukukhuluma lokho kukhona okudlebelekayo engazathi kuthanda ukuphuma esandleni. Mayelana nenkulumo yami engiyivezile ephejini ethi angizukuba khona emcimbini we-Big 5. Ngifisa ukuthi abantu bekuqonde lokhu, kungifanele ukuthi ngikukhulume uma ngabe kukuthi kukhona iy'nkinga ey'khona ezenza ukuthi emcimbini ngingabi khona. Angikwazi ukuthula nakho ngoba abantu abalandela umculo wethu sebewulandela ngenye indlela. Kunabantu abake besuke ey'ndaweni la basuka khona beyile i-artist lelo abasuke befuna ukulibona, noma ngabe kuthiwa bekungasilona lodwa, kodwa uma ungasafikanga wena inkulumo isala nawe, uwena umuntu okufanele uphendule umbuzo ukuthi awufikanga ngani emcimbini. So kulabantu asebeqala manje ukukhuluma ukuthi abaculi kukhulunywe nabo kwathiwa cha bafowethu, ngifisa ukulungisa lokho. Mina untombazane lo engakhuluma naye akazange imention kumina indaba yokuthi kuzosetshenzwa maqede kuzokhokhwa muva mhlawumbe 30 days after, njengoba ngibona sekukhona ukukhuluma okunjalo. Cha, wey'ngane zakwethu mina ingakhulu imicimbi engisebenza kuyona ngaleyo ndlela. Bayafika abantu, umuntu uyakucacisa nje ukukhuluma uma ngabe kuwukuthi uthembele kuma-sponsors, esho ukuthi ama-sponsor ethu azosikhokhela ngemuva komcimbi. Anginayo inkinga nencane yokusuka ngihambe ngiye emcimbini ngey'ndleko zami, ngiy'khavele zona ngayo yonke indlela. Kuphela akukho ukukhuluma okunjalo esike sakukhuluma nontombazane lo okuyena yena obekade ngixhumana naye mina. Into ayishilo kumina, uthe ama-sponsors ahlehlile, so angibatshela abantu ukuthi angisezukuba khona emcimbini ngoba akafuni ukungisusela mahhala. Yilokho ukukhuluma nje kuphela mina engikwaziyo. Nginayo yonke futhi i-conversation yethu. Uma ngabe kuwukuthi kufanele ngikuveze lokho njengobufakazi, anginayo inkinga yokukuveza njengoba okunye kwakho ngikuvezile. Ngikhombisa ukuthi kusukela izolo ngikhulumile naye kwaze kwafika namhlanje. Namhlanje futhi ngavuka ngazama ukuthi ngi-follow up ngoba phela umcimbi usuzofika. Fanele ngazi uma kufanele kube ukuthi ngizoyikhavela mina iy'ndleko zokuhamba ngize ngifike emcimbini bese kuba ukuthi umcimbi uzokhokha muva. Fanele ngikwazi lokho. So ayikho into enjengaleyo mina engike ngayithola. Engikwaziyo nje yilokho ukuthi usisi ungitshela ukuthi ama-sponsors awasekho, so akafuni ukuthi angisusele amahhala. Akazange nje futhi ezecele nanokucela ukuthi-ke mhlawumbe cha mfowethu sinenkinga, ngicela ukuthi uze emcimbini kodwa asinayo imali, mhlawumbe sesingabona nini. Cha, asikaze siyikhulume into enjengaleyo. Sikhulume nje ngokuthi uthi yena uma ngimbuza mina kuzohamba kanjani wesisi mayelana nokuthi kukhokhelwane, ngoba phela ngeke ngize ngivele ngisuke ngithwala ikhanda nje ngibheke emcimbini ngibe ngingazi nokwazi ukuthi ngiyokhokhelwa kanjani nini, ngoba ngizothi ngiyabuya sengithi awu ngikhokhele phela mfowethu bese kuba inkinga. So kufanele ngazi uma ngiyosebenzela ukuxhasa, kufanele eqonde umuntu nje ekhuluma ukuthi cha mfethu sicela ukuthi usiseke ngoba into yangakithi kanje. Ngeke futhi ngize ngikufela amathe lokho, siyokhuluma nje sibonisane ngendlela esibonisana ngayo. So abangadukisi abantu, bahleli be-Big 5, ikhulumani iqiniso nje liqonde. Uma ngabe kuwukuthi beningidinga nina kuwukuthi khona la nishayisa khona mayelana ney'mali, bekufanele nikhulume. Asibanganga ukuthi mhlawumbe i-amount, cha i-amount yarezwa yinina, ayirezwanga yimi. Yinina enafika nathi kumina ninemali engaka nicela sisebenze, ngavuma. So uma sengibuza mina ukuthi kuzokhokheka kanjani bese ngithola ukuthi i-sponsor sihlehlile, so anifuni ukuthi ngize emcimbini ekubeni ngizozela mahhala. So lokho bekunginika isithombe sokuthi nithi angize emcimbini. So kufanele ngibatshele-ke abantu ngoba mase bethenga amathikithi imibuzo izoqondana nami, yimina umuntu okuzofanele aphendule yonke leyo mbuzo engingazi ukuthi ngiyophendula ngithini. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, lokho nje ngifisa ukuthi ngikucacise. Anginanxa namuntu, anginanxa ne-Big 5. Ayiqhubeke futhi umcimbi uqhubeke nje ube muhle. Ngibafisela konke okuhle abakufisayo. Bonke abantu abekade belindele ukuthi ngizoba khona emcimbini, ngicela bengixolele kakhulu bafowethu, angizukuba khona ngalezo yizathu. Akukho okungale kwalokho, omunye oyokhuluma okunye sekungokwakhe lokho. Ngiyabonga.